Nami ngifuna ukucula ngigqumisa abantu njengabanye abaculi. Abantu bavele bakhala. Abantu bavele bakhala. I don't understand why. Yembona uJumba babecula niyagxuma ngiyibuza ukuthi mina kanti wakhala ngiyona. Mina manje ngathi nje ngibambe imaki ngibona ngey'nyembezi. Jawo. Kanti mina kwenzakalani ngawo. So into engizoyisho ngiyambonga uNkulunkulu. Abangazi, I'm doing 40 years today. I'm doing 40 years. So, since my birthday yami, akuvumi ukuthi ngijabule nje kodwa ngiyajabula ngiyazama ukuthi ngijabule njengoba ngike ngasho ngathi mina ngihlezi ngi-emotional because kweyami impilo injabulo incane kodwa into eningi inyembezi ingakho ngihlala ngibhala ngobuhlungu. People they will ask themselves ukuthi why ufikile ehleze ebhala ngey'ngoma ezibuhlungu. Namhlanje yazakuvuma ngicule ukuthi angixoxe nani since it's my birthday. Into eyenza ngibhale ngey'ngoma ezibuhlungu ngizobhala ngezenjabulo misifike mase ngikule stage senjabulo ngeke ngiqamba manje. Ngeke ngiqamba manga ngithi everything is fine while everything is not fine. I can't pretend. Kahle kahle ufikile mina I'm singing my heart. Each and every song wayizwa ebhalwe ufikile. That's my heart. Mangibuka usuku la namhlanje ngenza 40 years isifiso sami asenzeka uNkulunkulu akangenzelanga so but sengibonga ukuthi ungiphe umphefumulo. Ngangifisa ukuthi lesi sikhathi sifike lo muntu wangilethe emhlabeni esaphila abone yonke lento eniyibukayo nini. Lo wangithwala 9 months ongazange ngi-abort since kukhona amantombazana abort ingane. Can you imagine njengoba nemthanda kanje ufikile mlomo ukuba utholakele wakamlomo wavela wamphiciza kwaphela ngofikile noma phuza iphilisi. Ngabe nikhaliswa ubani ngabe nibusiswa ubani. Ngabe there is no fikile mlomo in this world. But because of utholakele ehlupheke ewasha amawashing emzini yabantu. That is why ngiba emotional because wayehlupheka lo mama waze ehlupheka. There was a time whereby wawasha iwashing yomunye usisi oyisihlobo engeke ngimention. Wathi meqeda ukuyiwasha le washing yalo sisi wayesemsebenzini lo sisi. Esebenza kahle ngaleso sikhathi wawusathi umuntu no-matric 20 enkulu. Uma wami wengenawo matric. So wephila ngokwasha amawashing. Yikho ngimhlonipha umama ngimbona ejulukile emgaqweni hambe ecela amawashing ngiyambiza ngisho ngingenayo ngimnike clean. Ngoba ngisuke ngifuna. So ngimbona ngathi uma wami so ngibona utholakele. So wathi mebuya uma wami umama lo kade emwashela usisi kade emwashela. Kwakhona isalukwazi sasekhaya esabuza sathi awu esewashe kangaka mbhemu kungeke nje usambonga nangento encane ukuthi awothenga into zokugcoba ke namapaint. I was very young by then. That is why kubalulekile ukuthi mawukhuluma into kumzali ungayikhulumi phambi kwengane yakhe ngoba ingane iyatshala. Mhlambe ngaleso sikhathi I was 14 or 13. But namanje isaringa liyankulumo yakhulunywa yilo yamama kuma wami. Ngabona uma ekhala. Lokho kuyabuza usesekwashele kangaka kodwa mntanami ubusungeke nje usampha noma nje imali incane ke ukuthenga amapaint noma into zokugcoba. Waqalwa modela lo sisi wayemuhle kahle emphofu yakho ngibe ngibene grudge nabantu abaphofu. Ningixole leli mphofu. Ngibe ngikhambe simeni sapha kade ngibe ngathi ngibane ngidloze hamba idwe ku minus lapha kimi. Bangihlukumeze kakhulu abantu abampofu mina. Yazi njalo ey'ntweni zami ezibuhlungu kunomuntu ompofu. uNkulunkulu ngiba honest ngisayona mina kuyahlambuluka. Ey'nhlungwini zami kodwa umuntu ompofu akasali. Kumele ngithandazele ngibanjwe isiguqo ngabantu abampofu.
So wamodela lo sisi waqhenya eqhanyela uma uhleli kanje ulindile phela lento ebuzwe yisalukwazi wathi lo sisi ngiyamondla nje njoba ngifika ngipha emsebenzini ngikhathele udleni meni yonke uzodlala ebusuku. I was like, this lady uNkulunkulu ngisize ngelinye lamalanga ngisebenze uma wami ngimjabulise ngabona uma iphica izinyembezi ehamba eyozama ukuthola enye iwashingi kwenye indawo. Namhla Nkosi ngiyamanga ngabe wenza njani ngicela nibeke phansi ithanda zami njengomnikelo ngiyabonga kakhulu ithanda zami yazi ngiyazibuza ukuthi njengoba senginjeni emhlabeni ngihlonishwa kanjeni emhlabeni yena kodwa akasaboni yazi njalo uma kuyibirthday yami mina it's not about me but it's about her ngivele ngimcabange kuleza inhlungu ngimgeza singenalutho nesola laselidlini ngiphume ngihambe ngiyocula emingcwabeni esikoleni babeze bangidelele bangibize ngoRebecca Passion uRebecca ocula emingcwabeni nasemaphathini uRebecca ongekaze ayendawo uRebecca ohluphekile ohlale emijondolo wayo but namhlanje look at this Rebecca. Mama, world, so
wonder la khona she is proud na ngame mayengibuka ephezulu ngihlala ngizibuza uyathela uNkulunkulu yena ngoba uyambona ngimagina nokubukeka kwakhe ukuthi kaze usabukeka ngaleya ndlela yini noma usashintsha zithi mase zinginetha ngithi Nkosi yami namjalo ngake ngaba nayo ma nami ngazalwa ngiqhuma ngitshela mase bengizwisa ubuhlungu becabanga ukuthi mina nginalo igazi anginayo inyama ukuthi nami ngumuntu nami ngiyabuza ubuhlungu as much as ngibabusisa abantu but sometimes mase bengihlulela ngokungaphezu kwamandla ami ngiyabuza ubuhlungu Is it
outside, but you don't know deep down what I'm going through. I am praying for Abatuli. I always pray for Abatuli. Oh, I'm a celebrity. Then isibiza ngayo. Ngihlezi ngibakhulekela usuku nosuku. Bayazibulala left and right. Okubuhlungu yinini nesihlekayo. Mangiwile mina ngeke ngahawami empilweni ngashayeka bengihlekwa abantu. Bona same people laba kade bethi bayamthanda ufikile uyababusisa. Same zihlobo ebengithi ngizama ukubalekela kuzona ngishawe impilo. Kunokuthi zingifukule. They are the ones akade betshela abangani babo athi bheka ngodli celebrate lishayekile. Ngaphelelwa izimoto. I used to own my cars, man. Angizange ngavele ngihamba ngeinyawo. I used to own my cars. Ngaphelelwa imoto. Ngangaba nayo imali yokurequest i-Uber. Ngangena etaxini. Ngathatha udumo. Ngathi ngicela sihlukane nami njengamanje ngoba vele selungilahlile. Ngangena etaxini. You know what? Khazana ngifike etaxini. Angithi akekho umuntu ongaboni lo mbuzo ukuthi obukabani. Babekhombana ngami. I felt like a stranger. I felt ngathi ngistranger kulo mhlaba, angibelong la. Ngakufila ngathi ukuduma kuyisiqalekiso. Ngafila ngathi uNkulunkulu wenza into wrong ngokuthi angiphakamise bangazi abantu. Because namhlanje mase ngishayekile ngisakwazi ukubuyela kubona ngiyothi kuyabheda bafowethu. Ngicela ningimukelele etaxini ningangishuthi. Bangishutha ngaze ngehla. Khumbula kahle ngehla eDurban station ngangegoli ngingenayo nemali ebhanoyi ngiyogibela ibhasi Greyhound. Uyabona ukuthi ubani lona engeke ongafuni ukubona ukuthi ubani lona bekhombana ufikile mlomo kodwa mina if kwakuyimina engangibonele ngicelebrate ngangizothula mina ngoba ngangizobona ukuthi njengoba lise taxini okushuthi kunzima alikho celebrate elihamba ngetaxi okushuthi njengoba lise taxini kunzima niba ngomsindo guys nina noba u4 niyangikhayosa I'm very serious ngalento enjalo niyangikhayosa ngeke nisabe ngizonitshela niyangikhayosa ngicela ukuzwa ngani mase niqedile le chaos eniyenzayo isiphele uNkulunkulu kuneyindawo akubeka kuzona kuneyindawo akubeka kuzona hayi ngenhloso yokukubulala kodwa ngenhloso yokuqinisa umlando kafikile mlomo it's my birthday uthe ubheshu angicule from my first album but ngithe kufikelwe ukuba emotional ukuthi kunokuthi ngicule ngcono ngixoxe nani uNkulunkulu akwenzile angazi noma ngizothi uNkulunkulu le inhlungu ebengidlula kuzona noma ngizothi uSathane I don't know but what I've realized what I've learned ukuthi ubengaqondanga ukungibulala
ngibe ku relationship ngisemncane, I was 16 years. B ngicela ungixolele leyo nto uzoyikhuluma after me. B ngicela ungixolele nje, ngiyacela ngifuna ukukubuka, ngicela ungixolele leyo nto uzoyikhuluma after church. Ngibe ku relationship sengikhuluma namantombazana ngangami. Ngibe ku relationship I was 16 years ngenxa yenhlupheko. Kangazi lutho ngothando. Angwajaja amantombazana engwabona ethandana nama-blesser because I don't know the reason behind. Angwajaji futhi amantombazana engwabona emgaqweni edayisa ngomzimba because I don't know the reason behind. Because nami ngikwenzile. Ngajola ngenxa yenhlupheko ngimncane, I was only 16 years. So that is why ngikwata ama ngibona umuntu engihlulela, because you don't know me wena was ufikile mlomo, you don't know ufikile ongena mlomo. Ufikile mlomo I celebrate, but there is ufikile, there is ufito that you guys you don't know. That is why it's easy for you to say, hey, ave ukuza, ave dakwa. Uyazi ukuthi why adakwa. What am I drugs? You know why am I drugs? Mawucabanga lezinto ngangakhona ukuziface ngisoap. After that relationship ngina 16 years, lo mfana ngangina relationship naye wayazi ukuthi ngiyahlupheka, angina backbone. Uyiphakade lami, uyiphambili uyimuva. Izinto abantu besilisa abazenza kuthina sabantu besifazane. Wayengishaya khuthi. Engishaya ukuthi ngiphume practice nathi ngiphume emadodeni. Ngithi mangiphume practice ngathi uyangilandela uhambe ngicuthela. Ngofika sengimabokoboko. Because wayazi ini inhlupheko yasekhaya. Same guy wangikholelisa. Ngina 16. Angithi ngithe wayengishaya vele. The very same guy, lo mntwana esamthola naye sobabili igama lakhe uNokwanda igama lakhe. He killed her. Just a walk again, a walk on no pongo. Oh my name is Nyambes and Liz Khehlelezi. Yazi lezi ngoma ziqhamuka. Lezi ngoma I don't just write nje. Ziqhamuka kulezo zinto. The day kwakumhla ka 1 November 1998. Wafika as usual. Engibizile wathi angifike nomntwana. Wamshaya ibhadi. Kanti umfana udla ama drugs mina bengingazi. Ngangene kuyena ngenhlupheko. Yebo wayengondla kodwa ngangithwele kanzima. Wangishaya from 12 o'clock. Usizo ngaze ngalithola ngo 3 intatha. The time ngithathwa mina ngiswe esibhedlela sengikwazile. Omakhelwane babezama ukuthatha umntwana. Wanqaba nomntwana. Mayinokwanda was only 5 months. Uthe enqaba ukuthi bathathe uNokwanda inkathi ngisesibhedlela mina wasana wambulala uNokwanda. So ungangitsheli mawungibuka ungijaje ukuthi ngine enga, ungijaje ukuthi ngiyahlina, ungijaje ngihlale ngibe nezinto zami ngikhuluma nazo ngedwa ngizibuza ukuthi Lord why me? Mangabe kwakuyi test thina abazalwane sesithi test kanti ibhalwa nini exam yayo? Ngiphasa nini kanti le test? So mayiqeda ukushona nokwanda ngamncwaba kwaphela kanjalo. She was only 5 months. Mangizama uku-attend case yazi South Africa mawungenamali awulutho. Kwathiwa there is no evidence wesisi because wena ngithi usufaka emotweni wayiswa esibhedlela ngathi uthi wena wasala wambulala. Awumbonanga ngamehlo embulala ngithi. So there is no evidence. Ngoba ingane uqhubeke nelife. Kancwaba umntanami ngamfaka emgodini kwaphela kanjalo. Ngasala ngibhala ingoma njengoba ngibhala ingoma. Ngamncwaba noma ngasala ngibhala ingoma. So people, I want you to enjoy my birthday today. Ngokuthi ubonge uNkulunkulu ukuthi la kudlule khona ufikile wena udlulanga. Futhi ungibongele ukuthi emva kwakho konke uNkulunkulu ungidlulisile wangibeka lo. Thank you so much.
Siyacela bakwethu uma kusakhona umuntu omusha ohleli phansi. Ngibona ugogo lapha emuva umile na ugogo baba mama na abafoma ashas. Siyacela liqhelele lokho. Umama lapha uncike ngodonga sombone sethe kuvu phansi. Please lawa yabasebasha basenamadolo bafethu okuba basukumele omama laba abadala. Amen. Amen. Siyabonga file ukuthi usipho umlando wakho manje. Ya usibalele yona waphela siyemzola extra masifana lapho ke nje ngithi yengilo ngikhuluma lo maswala siyemzola extra yazidlala ibale thothi mali ngoba mali ezembalo uthi emzola extra sithola la ngithi muye Laibas, sothola nani. Ukuze mayishoda sibone. Khatsheni uzesibona mayishoda utwenze njalo. Ukuze mayishoda bafethu Amen. Right. So kakhulu sisifikile uNkulunkulu uThabo agcine akuphele eminyakeni la namhlanje wathola nemali akusabambi. Siyabongela kakhulu uNkulunkulu abusise. Amen. Bazalwane bakhona abantu abanokufakazi bathi cha uJesu ikhona ngazeleyo. Bathi cha ikhona into awunaso isandla. Ukhona umoya othi ikhona into uJesu ngazeleyo. Bela sibashalizana ukhona umoya. Asenze kanjena ngoba angizonibiza njengamanje. Angizonibiza njengamanje. Bathi ngifisa ukuthi ngifisa ukuthi file msuphazamisana no. File no. Ungafuna ukuphazamisa. Usaba ukuphazamisa. Yes. No guys. No. File no. Ngilinde ukuthi mali. File mhlezi ngaba nawe zonke indawo lezo. Bona saza benze njani? Hawu usuze ngiphika namhlanje. Soyangiphika. Right. Bafethu uma ngabe ufika eminyakeni emthize kuyiqiniso kufanele umbongo uNkulunkulu. Kufanele ucelebrate impela umbongo uNkulunkulu. So ayona into encane siyayibona excitement yakho kakhulu. So nathi njengoba sikhonza nawe nje siyingcwele somndeni wakho. Amen. Siyajabulela kakhulu asikwazi ukushintsha imuva lakho kodwa sibonga uNkulunkulu ukuthi ube ingcwele ekutheni kwakhe impilo zabanye abantu kube isibusiso kakhulu. Ngicela simshayelezana. Namhlanje ngifuna sithetele umfundisi uChonco asibingelele. Namhlanje basimshayelezana egameni leNkosi. Giametemba wa Sekalvari. Giametemba. Someone. Giametemba. Oh, Giametemba wa Sekalvari. Giametemba.
ukuthembeka kwakhe. Hallelujah. Semthemba. Akadingi ukuthi ase enze ukuze ngimethembe, ngiyamethemba ngoba vele ukuthembeka i-character yakhe. Ngimthemba ukubona le camera ine-head ebanjwa ngayo. Ngimthemba ingasekho into engibambelela kuyona ukuthi ngimethembe. Uthi uDavide abamethemba uJehova bayofana nentaba sesiyoni engenakusanyasanyiswa. Njengalokhu intaba sihamba iJerusalema kanjalo uJehova ubahambile abanga bakhe kusukela lokha kuze kube phakade. Kuyizolo kuya namhlanje kuyabona phakade. Ilimo lokuqala labakholwayo ibhande kaDavide. Ishumela likaJese okhona loba khona kuze kube phakade. Tumebhala uJohane uthi konke kwavela ngaye kwenziwa kuye ezenzela yena. Ngiyokamqamba igama ke mina ngathi ungumahamba kuyena ngoba umefuna ukuhamba uthatha yena asendlale phansi abese hamba yena phezu kwakhe. Akadinge enye into umefuna ukuyidumisa uthatha yena. Uthatha yena asibeke phambi kwakhe ebese yasidumisa. Akadinge enye into. Ngizatala ngishuze, ngishuze, ngizatala ngishuze, ngishuze, ngizatala ngishuze, ngishuze, ngizatala ngishuze, ngishuze. Zobalada, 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 zobalada. Ayada sabale kosini zobalada. Zobalada, zobalada. Uyabizwa nawe woza nawe. Zobalada, zobalada. Woza nawe. Zobalada. Nawe uyabizwa nawe woza nawe. Zobalada, zobalada. Abantu bakaNkulunkulu. Hayibo, Yes, yes, what?
na mambo bifi dolo mshato Goma shaka Goma kwechele Usunga kati mnyama gikwechele Wema Goma shaka Goma kwechele What
lona cela wazuku wasa abayeni wasa etisweni fulukuza ni abayeni fulukuza 1 2 penungi sa hallelujah it's nice to be here
Ithini ingoma pheshu siyabonga Ngiyanibingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Ekseni ngabe isilungu ngiyasazi bengizothi good morning, it's before 12. Good morning. Ngabe ngisemsakazweni ngabe ngithi good morning South Africa. Kodwa ngizosho ngithi good morning South Africa because sesifana no SABC 1. Inkonzo yethu trenda manje. Amanje omtrenda sinawo shema. Kumanje bayasibuka zonke indawo silive. Bayanibona nje nibahle njengeengelozi. Yazi nabahle njengeengelozi. Phakamisa amakhandela akho ngiwabone. Uthi nanka wami. Ikhona ingoma oyihlabelele manje. Oh uJumbo usehambeni. Oh uthi manje. Uthi manje ngithi. Phakamisa amakhandela. Uthi manje. Ukhona umuntu ozama nebhadi namhlanje. Moya ngcwele kaNkulunkulu mawukhuluma last week. Kuthiwa wonke umuntu kumele aphathe amakhandlela wakhe uzoba nebhadi. Ngoba seyifikile leli nkonzo, lafika lelo langa, lafika lelo suku. Uzoba nebhadi. Uthi makufanele izinto zenzeke zingenzeke. Ngiyathanda uma siphila sifana nomuntu noma sifana nemonto. Njengamanje la makhandlela afana netracker. Imoto umihamba ilahlekile. Sicinga ngani ngetracker. uNkulunkulu njengamanje isisibusiso uzosehlisa through amakhandlela. Of which yini itracker. La uhamba khona ukuze uvikeleke uzovikeleka la makhandlela. Ungenzeka unomuntu wakho nesigubhu sakho endlini. Ozothi yena ngeke baze bangenzela utho ngesigubhu sakho. Hey. Siyabaleka naso masekushubile. Intshela iqiniso. Siyabaleka naso. Usithola sesibalekile. Ungazi sihambe kanjani. Niyezwa bazalwane? By the way, namhlanje bazalwane bekumele sibe nozola 7. Bengifuna kahle kahle kube surprise. Bengifuna ukunikhombisa ikhaya. Le nkonzo niyayidelela. Yey uyahamba lo mthandazo wala ekhaya. Confirm bethi impela uzendleleni ujike airport uze wangisendela iproof. Ebehamba noMamkhize uShona. Bajike airport amabhanoyi iBritish Airways acanceliwe. Asuspendiwe kahle kahle for 24 hours. Ngazi kwenzakaleni bajike airport bangisendela iproof bathi se airport sesiyajika manje. Bebeza la. Bengifuna namhlanje mina uZola azothandazela yinina. Nina niwabona amandleni nawo. Amandleni nawo niwabona. Nina nisabheka umuntu onamandla ozayo. Ningabi sangibheka mina. Zibhekeni nina. Amandla ninawo. Kunomuntu namhlanje ozothi mayiphumalana namakhandlela. Athi mina ngakhanyisa amakhandlela kwavuleka izinto zami. Kunomuntu othi azabheke wena Khehlelezi kodwa sengibheka imisebenzi, ngibheka iwundlu manje. Umubanda mawushisa ngoba isikhathi sesihambile manje. Ngiyangizwa bazalwane. Namhlanje angizini kuzoprofeta, namhlanje ngizothandaza. Ngizongiphatheka kabi mangifunda enye yama article.
Last week he says prophet ngathi asithandazele abantwana basema university. Size sithandazele nama owner wamatekisi. Mangithi ngiyabheka ngiyafunda. It was on Thursday in Cape Town. Ngezwa kuthiwa kunabantwana abangeneliwe angazi noma ise UKZN noma ikuphi. Babanjwe inkunzi bayagwazwa sebeplana nokuphindela emakhaya. Ngathi uke washo Nkosi. Gcwalisa kulokho okushiya. Ukhona umntwana wase university ofikile namhlanje wathi ngizofuna umthandazo. Okay. Ukhona. Maye wase university sondela phambili sikuthandazela. Mawuzazi ukuthi use university ungaqamba mana uthola ukuthi awufundanga ufana nami. Use university. Sizakubona. Lo sisa imfanele university. Sondela sesondela ngiyadala. Okuthiwa usikufikile happy birthday namhlanje. Happy birthday fikile by the way. Ukuthi akezwa. Happy birthday. Uyafuna ubaculela lapha. Wena. Uthi lo sisifuna awukho umphongolo. Lona uthi noma yipi mina ngase ngithi mina nanga umthokozisi. Siyawoshipa ngithi. Oy. Thank you strength. Awukho nomphongo. Onganele izinyembezi engisikhalele Soakrem. Nanku jogo sige sige oganaku jogo sige Yes. Nangu
Bathi happy birthday 100 rand nje bayakupha uyezwa siyabonga thatha beshi mic usho uculele ubhekele dlala Ithe namhlanje ngiprofethi ngizosiza nje phela ngizothula ubufakazi ukhona ngithe angiphathele uSouth khona baba ongangithembi wazani la nonke babekuphi khona lo baba omunye othe maye ngibuka wangangithemba ambone ngibuka wabuya nje umfana omncane elalela uDavid emayenze imanga uDavid emayoqondana noGoliath bafike bathi David isikhondla sendoda lesiyobhekana naso David le ndoda yobhekana naye isikhwaga wathi uDavid anginandaba nobukhwaga bakhe kodwa mina lempi ngizoyinqoba namhlanje ngizothi kubaba ithemba kanalo kubona bonke abalana ithemba likunanga lo baba ithemba kanalo igama lami nimtshela ukuthi ngubani baba ngiudictionary indaba ethi umndeni indumandumane yathi mesizwe isitata somndeni ngenzela la baba akangithembi thema engibuka angazi kwenziwa ukuthi angigqokile isudu namhlanje ngivele ngavuka nje ngayosakaza egagasini ngivele ngagqoka kitchen ayakhona kodwa ngihloniphile ijazi na ukuthi yashisa nje ningahlala phansi manje ubaba ngiyambona ukuthi hayi amathemba mphelele angazi noma yinkinga abhekane nazo kodwa uthuma yayingcwele kimi angikhulekise lo South ngikhuleke kakhulu ngalo South uma ngizokhuleka ngisho kancane ngithi nawo wakho
nawakho bese ngiyahlabelela ngithi uma ngisuka kuwona njengoba ke washo uJungu wathi gibela ibhasi la ngakithi bathi manje la ngigibela ibhasi ngofika ezweni laseJozini ila ngiphuma khona uma ngifika eJozini ngihambe uma ngifika kule ndawo ngifuna isibongo angazi noma hlenyana noma hlonyane noma ikuphi lapho angazi inkosi yami Jesus uthi manje angihambe kakhulu ngihambe lokho engikwenza ungixolele baba kodwa sengiprovela ubaba wakho angazi noma ubaba wakho noma umfowenu ubani lo hamba naye umholo wami wasenkonzo umholo wakho sengimprovela ipoint imholi igama lami ngukhehlelezi ubhana phasi ngoba vela ungithembi kalela ke kutshele namhlanje sokwenzela lento ngoba uhlala uyibona emavidweni ngiyenza live kuwe namhlanje uthi manje ngihambe ngiyofuna kahlenyane ngiphinde ngifuna kampontshane kuphi lapho usekhaya lalela ke uma ngihamba kanjalo wathi uNkulunkulu angihambe ngigibela ibhasi ngiyofika endaweni yaseJozini uma ngifika kube nomuntu engimfunayo lo muntu uma ngimfuna angazi G A B I S edela ngizwe L E ubani loyo ukamsile ubani lo ukamsile udadewethu nakho ke lalela ke siyahamba manje yes siyabuza khuluma yes lalela ke uma ngihamba uthe umkhulu kimi ngingagijimi ngimthazele kahle ngihambe nani kahle ngingatatazeli ngathi mkhulu ngilalela uthini kimi wathi uNkulunkulu kimi lo muntu engikhuluma ngaye udadewenu kodwa uzalwa esibongweni sakampontshane uyangizwa ngithini yeka kahlenyane uzala ngapha kampontshane awukungiphikise qala lapho ngizwe yebo uzala kampontshane ngilamaye lalela uma ningena la uthi uJehova lo muntu lahlekile akazi ukuthi uphi awukhulume nami ngizwa manje yebo kunjalo lalela ke uthi uNkulunkulu angidirecte nina manje Niyangazi ukuthi ngubani? Bana phasi. Niyangazi ukuthi ngubani? Bana phasi. Fikile awusho ukuthi inkosi namandla. Ushoka. Sikuhaqile izitha zakho. Yenama. Ulalele le ngoma. Sifuna ukumtheka manje. Siyamtheka manje. Siyabuza Nkosi ukuphi lapha khona. Hey Nkosi yami. Yes, my Lord. Yes, Jesus. Yes, Messiah. Yes. Yes, Messiah. Yes. Yes. Yes, Messiah. Yes.
niyayazi indawo abathi semkhuze ikuphi lapho makuthiwa sikhuluma ngomkhuze Ungale ngasekhaya. Uqhubeka fikile khona into ekhuluma ngomoya yeah angazi baba noma nineyihlobo emkhuze noma ubani osemkhuze lo mntwana noma unabangane emkhuze noma bekunjani emkhuze Ngikhumbuli sinehlobo emkhulu. lalela ngibona igama elibhalwe emkhuze uyangizwa ngithini Yebo. uma ngifuna emkhuze wathi uMongcwele no lo mntwana do you know ukuthi kuya waspenda a night emkhuze kodwa right now dlula ngathi ngidlula ngiyaphi wathi uMongcwele dlula uziyofika endaweni yasehluhluwe etown phakathi edrobheni uyangizwa ngithini Yebo. uma ngifika khona ngifuna umntwana wasejozini kodwa igama lakhe uyangizwa ukuthi ngithini Yebo. abathi uNosipho uyangizwa ngithini kodwa ohlala endaweni yasehluhluwe njengamanje wathi uMongcwele lo mntwana kashonanga 1 number 2 akaphithanelanga ingqondo number 2 uyangizwa ukuthi ngithini kodwa uhleli nentombazane la ahleli khona njengomuntu angathi vele yena unemoya lo mntwana odukile uyangizwa ukuthi ngithini unemoya yabantu abadala angazi kwakufanele ayolashwa kwenye indawo ethi mayisalwa shabuye wathi uMongcwele lo mntwana ekhaya kubo angazi ngoba uthe udadewenu mase reverse iminyaka sibuyele emva ukhona umuntu wakwahanjelwa ingqondo uyangizwa ukuthi ngithini wangathi uphithanelwa ingqondo walashwa waba right lo mntwana angeke ashone futhi uzotholakala namhlanje ngiyasho ngiyafunga ngithi mina emva kaSonto eli1 isonto lingakapheli uzotholakala uyangizwa ukuthi ngithini mayitholakala hayi ukuthi nizomthola nina kodwa kune phone call ezongena ethi hayibo lo muntu nangu ukhona lana uyihlalele nje ehluhluwe usehluhluwe la khona futhi akalale engadlili ulale edlile akahlanye ekhanda akaguli uright nje uyangizwa ukuthi ngithini kodwa uhleli ududwe umngani uhleli nomngani ngoba ekhaya kubo noma la akade ehlala khona kunento emdinile yamcasula kwangathi uthi nami sengifuna ukushaya umoya ngeke ngafonela umuntu ngeke ngenzeni ngeke ngiyohlala ngedwa nje sanibona netendele nizokwenza ifavor one nizothatha lo sawuthi usonteza yona baba usonta kuphi sezayona lalela ke baba kunentambo eyicuba ethinto okhala abawu4 asebekweqise yona phansi mabekweqisa lentambo wena kwakufanele ube nesithembu ngibona umfazi ngapha ngabona umfazi ngapha uyangizwa ngithini yebo wathi uMongcwele kunendaba ehamba iziyothinta umuzwa kaGumede Jesus mighty angazi kaGumede ikuphi kodwa kukhona ukukhuluma ukuthinta abantu bakaGumede phinde kuthinte wena yazi baba mawuthi ukhona kunezulu okwakumele lingene emzini wakho mali ngena leli zulu lishiye nonke ningathi nithithibele wathi uMongcwele kumanje unenkinga wena njengomuntu angathi inkinga enkulu point number 1 uzovaleka amadlebe
ngoba wabalekela into engathi ibungoma kunobungoma obuvuka kuye lo baba straight uyangizwa ngithini njengomuntu engaze ngithi kanti unesigodlo yini ekhaya lo baba noma kanti uyaphosa amathambo yini phansi ngoba kunento engiyibonayo ngabona ubuhlali obumhlophe ngaphinde ngabona ubuhlali obubomvu okuncane uyangizwa ngithini kunomuntu wayewugehla ekhaya kini noma owayinesikhwama wadlula emhlabeni uthema kadlula lo muntu kwangathi yabanga lento wathi uMongcele sebeke bamzama lo baba kabili bemzama ngestroke awukhulume nami ngisho la cha uyabonga baba kunjani lake la ngekhaya izinto ephake bengingekho mina indlu yami inomnyango ngapha nangapha umbani wadabula phakathi nene lalela uzokhumbula ngithema ngiqala ngathi ngifuna ukuprovela yena ipoint ngisoloke ngihamba naye kancane ngimthi kancane futhi ngizomsiza uyena futhi ozojika ibandla lakathi Khehlelezi sengiyakupha leli bandla sebe lakho ngoba ngiyabona uyayenza lento yes kunomama babili nobhuti angeke ngisho ukuthi ubaba ngizothi ubhuti abaphuma ebandleni ngiyangizwa ngithini mabephuma igama lalo baba bangaliphatha kahle abamkhulumi kahle igama lithi lo baba uthwele endaweni uyagana uyangizwa ngithini ngabuza ngathi inkosi uthwele ngani wathi umoya ongcwele lo baba kathwele ikhona into euhlanga oke wathi mawulele ebusuku ngelinye ilanga wavuka ucatshiwe wena uyangizwa ukuthi ngithini baba kwagcatshwa ngisho nengane yakho wathi umoya ongcwele kunengane naye ake yavuka ngathi nohlanga ngathi kwejiwe kunentatha imkweba wathi umoya ongcwele kunomuthi ngaleso sikhathi wawufaka kuwo lo baba njengamanje madlebe nakhe akezwa straight kunento edumayo njengomuntu angathi abantu abadala kade bezama ukuthwebula idlozi kuwena thatha namanga mina ngizwa kahle akukho kurong hayi papa kanjalo mkhulu akunjalo lalela ke baba mangizokusiza okokuqala bhuti okwakho nizothatha lo South nihambe nawo uyazwa ningakwazi ukungitholela Saint Lamia Saint Lamia ikuphi lapho kuthiwa Saint Lamia Sapotchepstein Umhlaba yes akhona Potchepstein la Sapotchepstein la Saint Lamia hey kunomuntu osendleleni njengamanje azi singenze enye into osuke Saint Lamia le kanti lo gabisile ungakanani ngilama yena nje ngicabanga ukuthi una 42 oh ayubhizi ya ngiyambona ubhizi phela phela ngeke lalela ngeke ngizisho zonke angithi phela phambi kwabantu kodwa sibuye zingimangaze mangiyibona hayibo kanti lo muntu ungakanani wabhizi kangaka ubhizi yena ayubhizi yena njengabo ufikile sibe bhizi emnyameni ayubhizi ngokuwoshipa awukho bhizi ngokuwoshipa hawu kanti ubhizi ngani fikile Kuzokwesipha mkhulu. awukhona kuyathi ufuna usitshela khona Uthi umkhulu ngafa. naye ubhizi ngokuwoshipa Hayi mina ngoshipa uNkulunkulu la ngizwe. naye woshipa uNkulunkulu Alright. uzama ukuthini ubhizi usisi wakho udadewenu ne ubhizi kakhulu right now kunomuntu osuka le eSt Lamia obhekele ehluhlu oyakuyena lalela ngithandaza uNkulunkulu ophilayo ake sivele senze ijoko ithini ngoma pheshu ithi lilungile ijoko lapho awuhlupha umthwalo lungile
ubani wayenesithembe ekhaya kini ehlotsheni ubaba wakho uthini kulo bhuti wakhe ubhuti wakho ubaba wakho sekhaya right ningakwazi ukuthi ngelinye ilanga ubaba wakho ngizehleba naye yebo singaza kunomuthi wrong wangena ekhaya ungena ngabafazi noma ungena ngumuntu wesifazane and lento uma ngafika umtshele wena kanje ngeke ayikuzwe ngoba bamshayile nebampanel BT njengoba bepanel BT nami kodwa mina yami panel BT ngiyabona phela ukuthi ngibuye ngipanel BT ngibuye ngithandaza mina mase ngibona ukuthi hayi ngithanda ungathi ngiyathithiza manje ngibeka isandla la ngithi fire umuthi omkhulu loyo omkhulu nje umuthi othatha isandla sakho lesaka right beke la uthi fire ashaya yonke leyo nto yayizwa leyo ngiyakuzwa bapanel bethile umadala uba nothi bayimbiza athi madala umama umamncane umamncane umama wakho umamncane wakho ethi madala wayembiza madala angazi indaba embiza madala anazi nani kodwa sengiyazi mina ngila TV asenzeni kanje lokho kababa wakho sobe sikubona ake siqaleni silungise lena siyikaleleni u7 days without much without anything ngalokho nje 7 days simemo 7 days sithi uma engafona ngeke kuze phone yena ugabisile akafuna ukukhuzwa uyazi akafuna ukukhuzwa ugabisile kodwa sizombiza ngalento ukhona lo baba lesiwasho ajwayele ukusenza ngimazi nawe uyahlanganisa baba nawe Hayi Zame no Zame hayi lalela ayazi baba mawuthi yazame kungenza ngifune ngijule manje ukhona umuntu owuphathayo wena lukhulu abantu besifazana bazokulandela mabesuka la bathi size baba uyabasiza baba basizakale ne no baba bengisiza phambilini manje usho ukuthi kwakusele sasikhathi ke sikakhongolozi no ANC kanjalo abantu bengicela ukuthi yathatha yonke lento bengibiza ngomphakathi ngakuyeke onesikhwama manje sisebenzayo unkosikazi ukhona lo muntu wabantu besifazane mhlawumbe waba segazini kimi akukho kunawo nje ungangizwa kabi angisho ukuthi wena okushela ngithi okunika abantu besifazane bese bepanel beat amadoda lapha ekhaya ngitawona wena ugogo no lo baba lo busy thathani ke lento lene angininika ngamuthi niyayazi into okuthiwa magic oil niyayazi nizoyithenga lapha kumfana magic oil nje kuphela bese nithatha lento nihlanganisa ndawonye bese ebusuku ebusuku ngabo 9 nifike nithathe lesawuthi niwenza iziko kanje angithi na understand abangithi iziko niwenza ube round kanje thatha impahla kaGabisile nifake phakathi nendawo bese nenza nithi usawuthi niuthele kanje bese ubaba athathe imvubu ashayele yanto le mpahla lapho khona ngithi buye ekhaya mina ngikuzalayo buya ngisho kuthiwa yisoka ngisho kuthiwa abangani bakujikela ubuye ekhaya ngikuqalela amalanga awu7 bese ubuye angiyozwa mina ziyoduma ngalo sawuthi nje ngifike ngawubamba nje ngalo sawuthi nuthenge continent babizu lakho linamandla konke abakukhuluma kuyokwenza kameni lapha kade kameni lomusa siyakhuleka amen hambani babu hambani ba today is your day hambani bani Umhlaba uphi kula ngaphandle umhlaba
Sondela. Oh, boy. Uzala. Sondela. Ubani isikhathi? Awunali wash? Awu baba. Wash imali yonke waqeda nemali wash. We page. Ebunandini nasebunzimeni impilo yami yonke ijonge kuwe. Kanjalo leyo ngoma ngisazoprofetha ngeke ngiprofethe kakhulu ngeke ngihlaze futhi ngizokutshela ikhambi nje kuphela kodwa leli khambi engizokutshela lona uyosizwa abazalwane bayothi beyisiza bona babe besiza wena khanyisa ikhandlela lakho njengamanje wakhanyisa ngiyacela hlabelela phezulu yona leyo ngoma khanyisana amakhanya kanjalo Bamnandi la kuthani bangithatha la bambeka lena yabonga sukuma manje
Aza ke fikile uzoshoshipela siyathandaza manje. Baba sithandazela wena. Sithandazela wena obangumsindo. Sithandazela wena ongawaphethe amakhandlela. Sithandazela umuntu osibukayo njengamanje. Sisho kanjalo ngale ngoma sithi phinde ukhulume Nkosi yami ngokuba zonke izinto. Sithandazela lezo inkingi. Lalela sithandazela lo mngane okuhlebile. Sithandazela lo mngane ophithenda lezipho umngane. Sithandazela umakhelwane ongakukhulumisi. Sithandazela inhliziyo yakhe enganalo uxolo. Sithandazela inhliziyo yakhe okubophile njengamanje. Sithandazela uma wakho akushiye emhlabeni. Sithandazela ubaba wakho ongakhulumisani noma wakho. Umndeni wakho uhlukene phakathi. Abantwana bakho bakujikela. Uyafisa ukuthi abantwana bakho bafunde ekoleni ebiza kodwa unamali. Sithandazela izikweletu obhekane nazo. Nkosi yami. Sithandazela inkinga zakini. Akade sebefungile bathi ngeke ushade mayibabo Nkosi yami. Namhlanje ngiyawubona umshado. Ngibona umshado. Ngibona umshado kufika. Ngibona kuvuka umuzwakini akade betheke kuvuke Nkosi yami. Ngibona indoda yakho besihambile ibuya Nkosi yami. Ngibona uma wengane yakho ebuya. Sithandazela ubhuti wakho kade ngeninja kamizweni. Mkhwenyana wakho ophuzayo. Ngithandazela lo muntu ophuzayo wakini ubhuti wakho. Thandazela ingane yakho egulayo. Thandazela njengamanje lapho khona. Ingane yakho iyagula. It is not over until God says it's over. Akaphele. Kanti bethi umsebenzi ngeke uthole. Bethi umsebenzi ngeke uthole. Mina ngithi lo umsebenzi wakho. Leya position yakho leya. Uyayideserve. You are a hard worker. Usangayishintsha impilo zabantu. Kunabantu abathi mabebuka babone bephila. Kunabantu abaphila uma bebuka wena. Kunemndeni emile ngenxa yakho. Namhlanje ngithandazela wena. Namhlanje ibalo iphethe. Siyoba ikhiye ziyovula noma ikuphi. Namhlanje uphethe ikhiye zezulu. Akade bethi baqedile ngawo bakaqedi. Wena namhlanje umilile emhlabathini ovundileyo. Jesus. Leyo mpephenukayo. Leyo mpephenukayo. Ayibe ikhambeli mnandi. Kubantu abadala. Ayibe ikhambeli mnandi. Leyo mpephenukayo. Akube ikhambeli mnandi kubantu abadala. Yakhuleka namhlanje. Yakhuleka ngogogo bobakhule kubhaliwe. Yakhuleka. Ngithumela amandla kulabo abangayitholi umsebenzi. Emsebenzini. Bathi ngeke uyithole promotion. Manje ngizoqala kabusha. Kulekela ubhuti wakho sejele. Kulekela umama wakho sejele. Kulekela umngane wakho sejele. Bawaboshe boshela into abayazi. Abanye babulele njengamanje. Abanye izandla zabo zigcwele igazi. Bayikhipile ingane. Abanye izinhliziyo zabo ziyalazi iqiniso. Namhlanje ngiyamthandazisa. Okungenzeki kubantu kodwa kuyena kuyenzeka. Namhlanje ngithandazela umuntu osibukayo. Inyembe zoyikhalile. Ziseyincane kunenjabulo zazobheka. Wena usazojabula wena. Wena usazojabula wena. You are a hard worker. Ingilozi zasezulwini zijabulile ngawe. uNkulunkulu mayibuka uyayiqhenya ngawe. Inkinga yakho uyazeyeza.
You are a hard worker. No matter how because I'm in a Zulu. I used to no matter how you know Simba movie. Because I'm in a Simba movie. No matter how you have Khehlelezi umuntu ophuza utshwala namhlanje oshintsha imoto azalwe kabusha. Siyakudumisa baba, siyakudumisa baba. Kuselela uneveza enhlizweni zakho. Ngamunye ngamunye uneveza wakho awubeke inyawo. Ngamunye ngamunye uneveza wakho uyakwazi ukuba wenzile. Umhlabile umngane wakho. Hey Nkosi yami. Phakamisa izandla zakho. Phakamisa izandla zakho kancane. Usiphakamisa kancane. Kunento elanda phezulu. Ilanda phezulu lento. Ilanda phezulu ungasabi. Ungasabi ilande. Ilande leyo nto. Ilanda amadimoni ayaphuma manje. Amadimoni ayaphuma manje. Yehlisa kancane. Yehlisa kancane leso sibane. Yehlisa manje. Amadimoni siyawanyathela. Yehlisa kancane leso sibane. Uthi ma usehlisa isibane. Ebese uyaphansi siguqe nawe. Siyaguqa. Siyaguqa nawe. Siyaguqa nawe. Yeke pride, yeke impakamo. Siyaguqa manje kulento eseyilanda manje. Jesus my Lord. Siyaguqa manje. Siyaguqa manje. Siyaguqa manje sonke siyaguqa. Siguqa phansi kulento eseyilanda manje. Unamanje siyawalanda phansi. Jesus. Imsado ngiyayibona ngosisi. Imsado ngiyayibona ngosisi. Injabulo ngiyayibona ngosisi. Ngibona injabulo kini. Indoda yahamba ngibona kuyizokolisa. Abakwenza okubi babona bezokolisa. Amadimoni ayaphuma manje. Amadimoni ayaphuma manje. Phuma. Ayaphuma amadimoni. Ayaphuma amadimoni. Amadimoni ayaphuma manje. Ayaphuma amadimoni. Amadimoni ayaphuma. Ayaphuma amadimoni. Amadimoni ayaphuma. Kupheke yakho. Kupheke yaphuma manje. Kupheke yaphuma manje. Yaphuma kupheke. Yaphuma kupheke. Yaphuma kupheke manje. Yaphuma kupheke manje. Yes my Lord. Yes my Lord. Yes my Lord. Yes my Lord. Abantu abadala bayaphakama manje. Makosa makosa. Makosa makosa. Yonke sezulu. Bayede. Bayede makosa. Yes makosa. Bayede. Bayede. Yonke sezulu yonke basisa. Yes makosa. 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 Yeah baba. Yes. Yes makosa. Yes makosa. Yes makosa. Yes. Itunya siyapagama. Itunya siyapagama. Itunya siyasebenza manje. Itunya siyasebenza manje. Bayede. Wena sulu lomhlaba. Wena ngalinganiswa lutho. Bayede. Wena usobini nanini. Wena uyikakaramba. Wena ungamlamaketana. Bayede. Umoya mukhosi. Bayede. Itunya siyakhuluma manje. Siyakhuluma manje. Amakhosi ayakhuluma. Sibona abantu abadala. Sibona abantu abadala. Siyabingelela bokhulu. Siyabingelela bogogo. Siyabingelela bogogo. Siyabingelela bogogo. Makhosi. Makhosi. Bayede. Bayede.
Bayete. Makosa makulu. Makosa makulu. Yes, my God. Pagamala pokon. Pagamala pokon. Pagamala pokon. Alright. Ningizwe kahle. Lezo ibani. Oyiphethe. Ngiyazi nizwa amandla, nezwa amandla fika amandla angakaza kufikela. Umuntu kade ekhuleke ejulile amandla amfikela. Lezo ibani oyiphethe. Ziwumhlatshelo noma ziwumnikelo wegazi kade kumele lichitheke enganeni yakho. Lichitheke kumngani wakho. Lichitheke kwi-boyfriend yomngani wakho. Lichitheke whoever your neighbor. Namhlanje sithi baba bathethelele. Abakwazi abakwenzayo. Bekumele ngabe balana silwana amadimoni kodwa beko. Baba bonke abafuna imisebenzi. Ngalezi ibani sikhombisa ukuba serious wethu. Baba bathethelele. Basihlebile. Sezwa. Kodwa amaquba swabambanga. Basifungelile basibambela imithandazo. Beshwabula besibiza. Kodwa baba sibabambela ngamaquba. Lezo ibani nizoyithatha. Kuyothi ngolwesibili. Tuesday. Lezo ibani uzoyithatha uye ngasemfuleni wangakini. Ufike lezi ibani uyilayite. Mawuqeda kuyilayita ngasemfuleni wangakini. Bonke abayizitha abangibambela amaquba. Bonke kade kufanele bachithekele igazi. Bonke abangawitholi imisebenzi. Bonke aba-addicted to gambling. Ngoba ningayithatha kancane into yegambling. Kunabantu abathi mabehola bacabanga ikhasini. Kunomuntu othi mayihola athatha imali yakhe ayogembula idliwe yonke. Lo muntu uyibone isikhokho phambi kwamehla abantu. Kodwa akazi kunento emdlayo ngaphakathi. Kunomuntu one-secret njengamanje empilweni yakhe. Lento akazi uyoyikhiphela abantu. Omunye wabulala. Omunye wakhipha isiso sisodwa. Isono sesiso sisodwa neziso eziwu-5 ziyafana. Today ngifuna ukuzokutshela. ngolwesibili thatha lawo makhandlela uwasemfuleni ohambayo ufike wathinge phakathi uthi inhlupheko yami ayihambe nalomfula inhlupheko yami ayihambe ngani ene ngicela uwanikelele ngemali ethandwa uwe kungaba u5 rand kungaba u10 rand kungaba u100 rand kungaba imali lawo makhandlela uwanikelele uthi ngizothinga la next week kunomthandazo ngifuna ukubamba ningidedele ngubambe mina lo mthandazo ngizobamba pheshu exactly 11 o'clock ngizobe ngekho la kodwa ngifuna ukuyenza lento i-connection i-connect nomuntu ozobe la enkonzweni next week I'm in Joburg ngiyovakasha eGoli and mangiyovakasha eGoli bekufanele ushaye izandla ungabi nomoya ngiyazi ukuthi umuntu Nkosi yami yabo mina njengoba nginesithembu angifuni mangenzele omunye into omnyakwathi ngijabulele imshayele izandla senifana nokuthi nisithemba kithi uyobona umnakwenu ngale eGoli fanele ujabule noma kubhlungu uthi ushayele sasmile senja ngithi yazi nje enje ethi ngafuna ukuluma funa leso smile just pretend as if you are happy wazi kahle ukuthi ulimele ngaphakathi next week I'm going to Joburg bonke abase Joburg ngifuna baphathe njengoba kanje lo mthandazo ngiyowenza khona and ngomhla ka9 April siya kuphi eKapa lodumo
Nawe Cape Town kuzwakele manje ukhala kwakho. And masiye Cape Town lalela into emnandi. Sesithole nendawo. Ngifuna ukuyimemezela khona eCape Town. Sesiyitholile indawo yokuvula ibranch permanent. Masifika lapha ibranch siyayivula sishiye on. Sathola nomfundisi futhi ozoyibheka. Sizobe sise Cape Town indaweni abathi seKhehlelezi ngase court. Egroundini la lapho stadium salapho. Sizobe silapho eCape Town ngomhla ka9. Kuzobe Sunday noma Saturday. Sizobe ku Saturday but ke esontweni thina abahamba ngamabhanoyi sizobe sikhona esontweni Sunday. Thina abahamba ngamabhanoyi. Esingancenge ema-V class wabo. Sihamba ngamabhanoyi mina noBheshu sizobe sikhona esontweni. Uzohamba ngayo. uBheshu uthi hayi mina naye so display inkonzo sobe sila Sunday ngomhla ka9 April. Kodwa ke next week makuthi uNkulunkulu uyakuvumela amasenta ayavuma. Yazi ngiyajabula ngithi mangihamba ngiyovakasha kwenye branch yami. Ngiqhamuke nje nabafundi uJesu uthe maye uJesu lalela wayihlakaniphe kanjani? Lalela uJesu wayihlakaniphe kanjani? uJesu bethi mayifike ethola inyanga inesigodlo ihlola istrong inzima athi Khehlelezi shiya yonke lento yenzayo. Sambe hamba ungilandela. Uzoba umfundi wami. Angithi iBhayibheli linitshela uyakhumbula ilanga maye bathola abafundi ledoba. Bathi ubusuku bude sila asibambanga lutho. Uthi uJesu phosane ejuleni. Mabe phose ejuleni ziyaqala ziyaphuma. Ingoba le nto ayinamandla. Nami ngiyathanda ke mangihamba ngegoli noma ngiyakuphi. Ngihambe nje necabinet yami nje. iCabinet ezokuthi ayibaxolele mkhulu manje yima wo siyamazi mayisenza kanje. Athathe mkhulu abaseyisilandana uhambe nabe. Abaseyisilandana baba. Baphelezelene next week. Phamsani izandla abaseyisilandana. Sinoyolo, usihlala eGoli vele sinoyolo. Oh sinoyolo next week useGoli ngithi. Yeah ngizobe kuseGoli next week. But ngiyathanda man mangihamba. Ngiyithanda iband yami. Ushuta ngeke nikwazi usala nicula njengeZion. Do you know ukuthi this is the best band in now like KZN? Nama backers. Best. Aninayo enye nje. Manje next week ngihambe nje ngiyodlalela abantu. Inkinga lalelani. Yazi ngithi mangifike eGoli angikwazi ukuprofeta babele bangidlaleleni into. Vele iphumele. Okay, into izoyenzeka kanje Bheshu. Ngifuna bangidlalele njengaleyana sengikhumbula uPPJ. Badlale njengani insimbi lezi zaseBotswana. When Jesus say yes, nobody can say no. Yabo. Nobody can say no. Yeah, practice it equally. When Jesus says yes, nobody can say no. I guess Jaga says so. Nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says nobody can say no. Let it up, let's double.
eBotswana. Ngibona ukuthi mabengena eBotswana bazokwazi ukuyishaya lezi zaseBotswana. Bayaqualify. Sifuna thina noma kuthiwa sifike eNigeria. Siyishaya zaseNigeria ngithi. Kodwa mkhulu next week laba sekhona bazokudlalela kamnandi. Hayi. Izo kanje sizoyazenza kanjani? On a serious note. Ngiyabafuna ngizohamba nabo. Ibona ngizobanika ihomework bazobuya nabantu abazoba substitute basale bedlala la. Exactly. Yeah, bazosale bazoza nomuntu nawe uze nomuntu nozomuntu uthi nango wami ngimshile nango mina ngihamba nawe. Siyagoli. Nani nizoza nabena bazosala benibhekela ngi. Start i class sinifake phakathi. Siyagoli. All right, so next week kade ngifuna ukubheka next week ukuthi ubani lo sonta ngempela la kwi-MMI ubani osonta uKhehlelezi. Ngicela njengamanje ubuka umngane wakho ukuthi ukhona yini. Yes ukhona. Next week uphinde umbuke uzoshoot isithombe uthi hayi akekho bese uyabona ukuthi right njengamanje siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. Angiboni ukuthi khona isimemezelo esikhona. Isimemezelo esikhona yiso leso sokuthi sekuyaqala sesifuna izimali zephasika. Ngephasika nansi into ebalekile bamba la uboneke. Maybe one day I need to explain ukuthi iphasika libaleke ngani. Iphasika lizohlangana nelasezayoni. Sizolidla ndawonye. Uma senze iphasika izinkonzo ziyahlangana. Abasegoli bazoza la yilaba. Oh by the way, isithelo sika Jehova namhlanje si ivule ibranch eEast London. Sesikhona isithelo sika Jehova eEast London. So ke sonke labantu bonke bazohlangana. Sizobe shaya ipiano lawa ama keyboard sicula isiZayoni futhi ngo Good Friday. Kuyaqala ke kuyakhokhwa lithi iBhayibheli ukukholwa okunganayo umsebenzi kufile. Ungayibona lokulandela kuthiwa kuyakhokhwa kwenza ukuthi wena ungakwenzi lokho. Cha usadlala impela. So njengamanje njengoba kukhokhwa ngicela ukuthi khuthalela ukuyiveza uyisebenze sihle emphakathini. Khuthalele nje ukuthi uye kumakhanda uye kuBheshu niyokhokha nikhokhela uGood Friday. NgeGood Friday kube kunetende elikhulu awu2 amakhulu lapha. Sifuna ukubona yimi engabe nginigeza inyawo. Ngicela ukuthi ngigeze mina. Ngicela ukugeza wherever you are. Tshela umngane wakho mngane wami ngeGood Friday. Tshela iboyfriend yakho ukuthi ngeke siye ukuyivakashela. Ngoba kunabantu abanamabhadi. Wathola umngane ongakaza akubizele esontweni kodwa kubizele emgrooveni. Athi mngane wami ngiyagroova lifestyle. Phume lifestyle. Phume lifestyle kaKhehlelezi. Uphume kaMax. Bazothi ngiyabalahlekela ama client. Sorry. Kodwa nje ngiyacela Good Friday zama nje ukuthi noma kuthiwa ufikanga ngoLwesihlanu. Inkonzo ebalekile yawo lesihlanu niyangomgqibelo. Lezo inkonzo lezo amazwi ayisikhombisa. Makuthiwa yelo lamasabatha. Shiyelani na. Ubukhona na. Ngoba kunezinto ezivulayo kubantu abangasekho. Uyabavulela uma uqala unikelela isidlo senkosi ngiguqa phansi ngigeza inyawo kunesibusiso engikunika sona. Nizwela ngithi? So asiboneni uBheshu sikhokheni sikhokhela uGood Friday. Mina ngiyabonga namhlanje cha ninganikeli ngiyabonga. Amen.